Jesus. Kunamandla kwamukela inceba kaNkulunkulu ephambi kwakhe. Hallelujah. He may not have monies. He may not have businesses. Yes. Kodwa uthola ukuthi nje wena bazongena basihlangana mfethu. Lalela. Uyabona lo muntu esikhuluma naye ngaye la. Kunabantu abafika kuthina njengeyineke bazalwane. Bafika befathazela beshawa impilo. Behudula phaka. Hey. Kodwa ngeke ukuthi bathema befika bayi-embrace impilo yethu. Jesus. Glory, hallelujah. Hallelujah. Bayi-embrace impilo yethu. Hallelujah. The moment to embrace impilo yenceku is the moment nempilo yakho ishintsha. Hallelujah. Impilo yakho angeke ishintshwe ukufunda kwakho, kodwa impilo yakho iyoshintshwa ukuthi ube aligned nomuntu kaNkulunkulu, ube aligned nomuntu ohlelelwe yena. Kunomuntu ohlelelwe yena. Kunomuntu ohlelelwe yena. Kunomuntu ohlelelwe yena. Kubese umuntu okwazi ukubona mayisekhona. Kunomuntu ohlelelwe yena. Kunomuntu ohlelelwe yena. Your breakthrough uNkulunkulu uyakwazi ukuyibeka.